Nginamukela kanti ukuthi ngiphinde ke nginibingelele kuyona ke i-channel uma umusha ngicela ngikhohle ukusubscribe lana ke bafethu kuthiwa ke zinuju kulabo ke abathola isibonelelo sikahulumeni njengoba ke kushuthi ke imali izonyuka kulezo ingxenye ke zayo ke i-grant. Thola ungqongqoshe wezezimali lomnumzane Enoch Godongwana uveze ukuthi ke izibonelelo zikahulumeni zabelwe ke izigidigidi ke ezingu 284.7 ngonyaka ke zimali ke ka 2025-2026 kuthiwa ke bangu 28 million abantu ke bakuleli abathola ke izibonelelo ke zikahulumeni. Lokhu ke kusho ukuthi ke zizonyuka kanje izibonelelo ke ngokuhlukana kwazo. Izibonelelo ke zabadala nabakhubazekile zizonyuka ngo-130 kuya ku-2,315 ngo-April. Isibonelelo ke sikahulumeni sezingane ke sizonyuka sona ngo-R30 kuya ku-560 ngenyanga. Imali ke yesibonelelo sikahulumeni sezintandane ke sona ke sizonyuka ke ngo-R70. Laphana ke kuthiwa i-COVID-19 Relief of Distress okuyi-SRD grant ke ngendlela ke kuyo njengamanje izokwelulwa ke ngonyaka ke ukuze ke ekupheleni kukaMarch 2026 kubekwe u-3 noma ngizothi u-35 billion u-35.2 billion ukubhekelela ke lesi sibonelelo. Kanti ukuthi ake ningitshele ke nini ukuthi ke nibona kanjani ngazo ke lezi balo noma ke ngokunyuka kwazo ke lezi ke singathi ke izimali zawo ama-grant ahlukahlukene. Anyways bafethu ngiyofisa ukuthi ke uphinde usubscribe ulike le video. Danko.